Sanibonani babukele bakhaya nikhuluma nombalo wakwaZona uMthiyana umguni kaManenekane nabaselanjani nabasembangisweni. Namhlanje sise Ellis Park Stadium Arena kubuciko bengoma. Sabona bhuti kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila bengisacela ungichazele bhuti ukuthi uba igama lakho negama leqembu. Igama lami uLungwana wamaJozi, igama leqembu sihamba phansi kwesigodi sikambizi. Olundi. Niqhamuka Olundi? Ya, qhamuka Olundi. Yebo, namhlanje? Ya. Oh, bengisacela ukuthi ungichazele bhuti ukuthi iqembu leni naliqala kanjani, nalisungula nini, and then namhlanje ukuba la kule ndawo nizizwa ninjani? Mangakuchazela ngeqembu lethu saqala kanjani, lento lena sakhula ikhona nathi yayenziwa obaba bethu, sifice sikhona nathi. Ngeke siyibulale ngoba nakho baba bethu sebegugile uyabona into kanjani. Ukuba kwethu khona la namhlanje sijabule kakhulu, sijabulile ukubizwa kwethu. Sizizwa sibalekile kakhulu. Kusho ukuthi lento leni iyaya phambili uma uthatha uyibheka. Noma ingenamali kodwa nje ikhuphula usiko. Alright, siyabonga. So iqembu leni iqembu lezinsizwa noma obaba niqala from what age to what age? Ya, igama lesigodi nje ngaphansi kwesigodi sikambizi. So iqembu leni ngiyanibona ukuthi nizinsizwa nonke mhlambe iminyaka ingane nayifaka obaba bathe ukuthi niyabafaka noma akhethileke ukuthi kanjani ayakhethileke la. Umuntu nje uthanda ingoma uyangena. Oh, igama leqembu konje uthe yini? Thina asingaphansi kwesigodi sikambizi. Igama leqembu. Esikambizi. Oh, esikambizi. Oh, hayi, ngiyabonga. Ya, siyabonga.